Angibingelele mbukeli weGeshenge TV ngasekhaya. Njengamanje ke nginensizwa yena ke umhleli ke umcimbi ke esizobekisini nawo la ngesabatha la ngomhla ka-28 konakele kakhulu. Izoke sithathe kisibeke ukuthi kwenzakalani sihamba kanjani uma siyakhona. Kungena kanjani? Singena mahhala noma siyakhokha kwenzakalani? Asikubingelele sikwamukele weGeshenge TV. Hayi sibingelele mphathi wohlelo. Hayi lesuka lahlala. Konakele impela konakele njengamanje konakele. Kusele nje insuku ezimbili. Kwenzakala yini kuphi? Silapha eNdonza mfowethu oLundi limahlikehliki phansi eNdonza lapha na. Mawushona ngawa 8 njengathi ushona ngawa 8 ngase garage lapha. Uhamba wehla ngase garage lapha. Hayi kuzobe konakele kakhulu mhla ka-28. Kuzobe kukubi impela kuzobe kusina kubethele impela kube yisina ididelana lapha phakathi. Nizobe nenzani kwenziwani lapha? Hayi kuzobe kumodela kuzobe kushiyana inkundla lokhana amamodelayo bazobe beshiyana inkundla ngencwedi nokugqoka kwabo nangesimile yonke nje ubuhle bazobe ukhona. Seberedi bakhona seberedi kumasha. Hawu baredi kakhulu baredi. Yabona nje bahlezi besho ukuthi ofisa ngabe selikhona. Selifikele usuku so nje kuyanyiwe impela. Okay. Mhlawumbe sibeke kuqala ngasikhasini. Kuzoqala lapha ekseni ngo-10. Ziyakhala ngempela nje ngo-10 umuntu. Ya akabe sekhona ngo-10 abantu bayaqala kuzobe khona nabaculiki abahlukene ukuthi benandise yonke leyo nto so ingane izobe ingena zishiyana inkundla nabo futhi abaculi bazobuthola ithuba lokushiyana inkundla. Konakele ngempela ngolokhana ngoSaturday nje lo isiyabona. Sele nje ithuku embili akubonakele kakhulu. Singena kanjani? Singena mahhala siyakhokha kwenzakalani? Hayi kuyakhokha. Okay kanjani? U20 nje ithikithi lapha lithole somewhere noma ulithenga e-computer ticket. Under computer ticket uyalithola ela-20 i-VIP futhi ngabe already kokile manje konakele. Mhlawumbe nje awakho okugcina ongadlulisa kumuntu bengakazi ngalolu daba lolu bese sesiphethe. Sesithi nje hayi ayihlangane khona eNdonza ungalibali ungasali. Ubheke nasemapage ethu uzothola information egcwele ukuthi kwenzakala yini. Namhlanje ingane zonke ezisuke kade ingenele umodela zifaneleza yonke into. So namhlanje usuku nje lokugcina kuthiwa kufaneleza yonke into. Sesiqondwe khona ngomhla ka-28. Sekuyanyiwa manje akusekho ukuhlehlela emuva. Kulungile ke mfwagaza sibunga kakhulu iGeshenge TV sinifisela nje ngathi ke konke kungahamba kahle kakhulu. Hayi siyabonga siyathokoza.